Sanibona, igama lami ngu-Tommy and I'm a proud affiliate yakwa-Pipcoin. I'm sure ukuthi iningi lenu selizwile ngo-Pipcoin, kodwa abanye benu banenkinga yokuthi abazi ukuthi u-Pipcoin ujoyinwa kanjani noma awazi ukuthi ungaba kanjani ingxenye yakwa-Pipcoin. Le video le izokukhombisa ukuthi urejista kanjani ukuze ube ingxenye yakwa-Pipcoin, ukuze ube i-trader yakwa-Pipcoin. So into esizoqala siyenze, sizoqala siye kwi-website yethu yakwa-Pipcoin. I-website yakwa-Pipcoin ithi mypipcoins.com. Again, i-website ithi mypipcoins.com. Ukuze sisheshe sithole sizoyifaka sithi mypipcoins.com ukuze uGoogle asithathe asibeke straight to i-website. Ngoba uma kuwukuthi siyayisearcha la sithi Pipcoin, uGoogle uzosinikeza ama-search results, kumele siqale phansi siyikhethe i-website. Kodwa muthi mypipcoins.com njengoba ubonile iyakuthatha ikubeke directly kwi-website. Iyona-ke i-website yethu le, ayikho futhi enye. Alright. Uma kuwukuthi une-referral link, uzothatha leyo referral link uyikophishe noma uyitype in la. So uzothatha i-URL uyipaste la. Mekuwukuthi usebenzise i-URL ngeke ize ikubeke kuleli page because le i-home page yethu. Izothatha ikubeke straight kwi-registration page. Kodwa mekuwukuthi ungene ngale ndlela engikukhombise ngayo ukuze uqale uregister, uzoklikha la ukuthi khona register to start trading with Pipcoins. Bese ikubeka la kwi-registration page. Again, mekuwukuthi usebenzise i-referral link, izokubeka straight kuleli page lokuregister. Kanti la kuthi khona sponsor ID, kuzobe sekukhona i-email yalo muntu osebenzisa i-referral link yakhe. Ngamanye amazwi i-sponsor sakho ilo muntu lo osebenzise i-referral link yakhe. But thina ngoba siregister straight kwi-website without i-referral link, then i-sponsor sethu kuzoba u-Pipcoin. So ungasebenzisanga i-referral link, automatically i-sponsor sakho kuba u-Pipcoin. Alright. Now kuzomela ukuthi ugcwalise leli form leli. Yabona nje ukuthi iform elincanyana, so it's very simple, very quick and very easy ukuthi uregister kwa-Pipcoin. So uzongena la ufake i-email ID. Mekuthiwa email ID ufunakala i-email address yakho. So email address yakho asitheni sisebenzise nje i-dummy email address sithi candice@gmail.com. asitheni yona email address yethu kile. Wena-ke kodwa uzofaka yakho la. Remember ngithe la ku-sponsor ngeke usakhona ukushintsha, uzobe kukanjena nje. La uzofaka i-email address yakho, bese ufaka i-cellphone number yakho. Mekuthiwa faka i-cellphone number yakho, kufunakala ne-international dialing code for i-country yakho. Okusho ukuthi mekuwukuthi use-South Africa, normally sikiyele sithi 0027 bese sithi inamba noma sithi +27 bese sithi inamba, but la ngeke uze ukufake konke lokho, uzothi nje 27, ungawufaki plus, ungakufaki konke lokho kunye. Asitheni inamba yethu mhlawumbe u-27788869 3612. Uzoyifaka lana. I-Skype ID ungayifaka mekuwukuthi uko-Skype, ufake i-Skype ID yakho. Noma ungenawo i-Skype ID ayikho futhi inkinga, uzoyishiya nje leyo field i-blank. Bese kuziwa la ku-information la kuthiwa associate name. Mekuthiwa associate name la bafuna igama lakho nesibongo sakho. Okusho ukuthi mhlawumbe asitheni igama lethu u-Candice and then isibongo sethu u-NS.
Anthony. So igama lethu uCandice, isibongo sethu Anthony, uzofaka ke la igama lakho nesibongo sakho. Kuthiwa ke uvela kuyiphi i-country la, uzobeke sewucofa la ku-drop down ukhethe South Africa. Nangu South Africa la ku-S kunge-alphabetical order, uzoclikha u-South Africa, ishintshe ithi South Africa. Mekuthiwa states, basho ukuthi uqhamuka kuyiphi i-province. So mekuthi uqhamuka eGauteng, uzosho ukuthi i-province yakho state sakho uGauteng. Mekuthi mhlampe eGauteng uhlala le endaweni ezimnandi zako Sandton, uzofaka ke uthi owase-Sandton wena. Emva kwalokho-ke uzobe sewuklikha la, okusho ukuthi ngeke ukwazi ukurejista leli bhokisi uma ungalitikhile, enza sure ukuthi uthikha leli bhokisi. Mase uqede ukufaka yonke-ke information ledingakayo, ucheck information yakho ukuthi right yini, if ukuthi happy information is correct, uzoclikha usubmit. Alright. Okay. So mase uclikha usubmit, awako-register ngokugcwele. Ifuna i-OTP, ngamanye amazwi i-one-time PIN, ifuna i-password ozoyikhetha ne-security password ozoyikhetha. Uzokuthola-ke lokhu, uzokuthola kwi-email address lo oye kuyona, uzothola i-one-time PIN or i-OTP. Uzoya kwi-inbox yakho. Nanso-ke i-inbox yethu, le email lesirejiste ngayo. Okay, siyabona ukuthi i-network yenza kancane, silinde nje. Alright, sisaloada, asiqhubeke silinde. Okay, sesiphakathi. Nanso-ke i-email evela kwa-Pipcoin, it's my Pipcoin's OTP. Wena uzothatha leyo OTP, ungayikhophisha uyipaste noma uyibhale nje phansi, uyikhophishe, uzoyipaste kuphi, uzoyipaste khona la ukuthi khona OTP. La uzokhetha, you must select or create your own password. Asene i-password yethu ithi Candice 2016, and then la i-security code yethu asiyenzeni ifane, ithi Candice 2016 ukuze kube lula kuthina. Wenze sure ukuthi le password yakho ugcina safe. Okay, mase si-happy la sizoklikha u-register. Mase sithe register, awu sesiphakathi, sekuthiwa congratulations, siyakuhalalisela Candice Anthony, usuyingxenye-ke yakwa Pipcoins. Nanka ama-details akho ukuthi ungene, nansi i-email yakho register ngayo, nansi i-password oyikhethile, nansi ne-security code oyikhethileyo. Futhi imuya la kwi-inbox yakho. Okay. Mase kufanele ukuthi-ke manje wenze njani? Kufanele ukuthi manje uloge in, ngoba phela usurejistile, usufuna ukuyongena-ke manje. Uzowenza njani na? Alright, kulula kakhulu lokho. Uzoklikha la ku-log in, ne? Okay. So mase uthe log in, uzo-enterisha le email yakho obhalise ngayo ethi candice@gmail.com. Ufake naleya password ebesiyikhethile ethi Candice 2016. Igelekeqe-ke zinga-stress ngoba le information le sisazoyishintsha, kusho ukuthi le password le sisazoyishintsha, i-dummy account la. So igelekeqe zingawari. Alright. Ufake i-email yakho, ufake i-password, uclikhe usubmit. Bese kuthiwa-ke manje kufunakala i-security verification. Kuthiwa enter security code. Ngamanye amazwi faka i-security code le phela obuyikhethile. Siyenze yafana ne-password yethu, so kuzofana ukuthi Candice 2016. Bese senza njani? Sithi log in. Alright. Okay, sesiphakathi la i-warning okumele ukuthi uyifundeke uma uthola isikhathi. In fact, kufanele uqale ngayo uyifunde. Ngoba thina sayazi-ke sizoyiclose. Uma ufuna uyiclose, uzoyiclose la. Sesiphakathi-ke le i-back office yakho. Ngamanye amazwi it's a BO mase siyibiza kafishanyana. Into yokuqala koyenzayo uma ungena la kwi-BO yakho, kufanele ukuthi uyo-adda i-bank account yakho. Ukuze wenze njalo, uyabona la unama-fields athizeni. Wena uzokhetha lethi account, bese kwi-drop down uklikhe le ethi add bank account. Mase usho kanjalo-ke uphinde uthi add new. Okay, and then uyabona igama lethu already selila. Kufanele kube igama leli elimatcha
i-bank account yakho. La uzofaka i-branch code, preferably usebenzise i-universal bank code. La ufaka i-bank name, ngamanye amazwi igama lebhange lakho, u-Absa, Nedbank, u-First National Bank, u-Bidvest, kanjalo kanjalo. Bese la uzokhetha ukuthi savings noma i-current. Uma ungazi ungakhetha noma ikuphi. Uma kuwukuthi mhlawumbe akubhaliwe la o-transmission no-check, khetha noma ikuphi, ayikho inkinga. Uma kuthiwa state, bengishilo ekuqaleni, uma kuthiwa state kukhulunywa nge-province, uzofaka ukuthi iyiphi i-province ovela kuyo or ibhange lakho elikuyona. And then la uma kuthiwa branch name, uma ukuthi i-account yakho ibanjwe le eSandam Street or something like that, uzofaka uthi Sandam Street, ufake i-account number yakho, ufake la ukuthi i-account yakho ibanjwe eSandton. La uma i-perfect mine ungayishiya blank, Bitcoin address uyishiya blank. Mase uqedile uzothi submit. Mase uqeda ukwenza kanjalo-ke, uma ufika la ku-account, izobe seyivela i-account yakho la. Uma ufuna ukubona i-profile yakho, uzoklikha la ukuthi khona profile. Uma ufuna ukushintsha i-password, uzothi change password. Uma ufuna ukushintsha i-security code, uzothi change security code. And then uma ukuthi ufuna ukubona nje i-profile yakho, uzothi my profile. Muthi my profile, uzobona email address yakho obhalise ngayo, igama lakho lesibongo, email address yakho again, i-cellphone number yakho, ama-details wakho amanye. Asitheni-ke manje ufuna ukuthi phela urefer abanye abantu. Angithi siyazi ukuthi sithola i-bonus ka-10% yama-Bitcoins athengwe umuntu esimrifile or umuntu osebenzisa i-referral link. Uzoklikha lana ukuze uthole i-referral link yakho. Angithi siyabona, uzothi my referral link, nansi-ke i-referral link yakho. I-referral link igcina nge-email address le yakho. So uCandice uma ukuthi ufuna abantu basebenzise i-referral link yakhe, abantu bazoyikhopisha nje le referral link, bafake kwi-URL, buka muthi paste and go. Okay. Asilindeni load. So uma ukuthi umuntu usebenzisa i-referral link, lento bengiyichazile ekuqaleni ukuthi izokubeka straight kwi-registration page, and i-email ka-Candice njengomuntu orefile izobe seyilaphayana already. So lokho kwenza ukuthi impilo yakho ibe lula kakhulu. Asitheni-ke manje usufuna uqala-ke phela uthenge ama-Bitcoins, lokho vele sikuzele ukuthi sithenga ama-Bitcoins sithole 35% monthly. Sithenga ama-Bitcoins, i-value yawo ise-low because i-value yama-Bitcoins isazokhuphuka and wena uzobhenefitha. Njengoba u-founder wethu uRef Wayne washo wathi u-Bitcoin uzowenza abantu abaningi babe ama-millionaires. So wena thenga ama-Bitcoins akho, ama-Bitcoins usunawo avela la. So uma ukuthi una 100 Bitcoins izoshiwo kuthiwa 100 Bitcoins. Kodwa-ke asigxilile lapho namhlanje sigxile ekutheni uregister kanjani. But quickly ngizonikhombisa ukuthi uthenga kanjani-ke ama-Bitcoins, kubaluleke kakhulu lokho. Uma ufuna ukuthenga ama-Bitcoins, kufanele wenze sure ukuthi la ku-platform. U-platform kusho ukuthi kuleli page. Uzoklikha u-buy, invest, uthi accept, ukuthi accept le warning. Alright. So siyazi ukuthi i-Bitcoin i-1 is 100 rand. So uma ukuthi wena ufuna ukuthenga ama-Bitcoins ayi-5, azokhosta u-500 rand. But mase u-enterisha la, ngeke uze u-enterishe u-500, uzo-enterisha u-5 for 5 Bitcoins, ne? But when uyazi ukuthi uzobhadala u-500 rand. Mase kuthiwa security code la kushiwo phela leya code ebesiyikhethile ekuqaleni, Candice 2016 or whichever code obuyikhethile. Bese uzoklikha usubmit, and then i-order lakho lizovela la lithi searching for seller or searching for buyer. And then i-order lakho mase phumile futhi lizovela la. So kubalulekile ukuthi uhlale uloga in nje because ama-order aphuma within a few days. It might even be within a few hours. Kuyadepend. Okay. So ilokho kuphela-ke sikukhombisa khona namhlanje. Siyathemba ukuthi utholile usizo okuludinga mayelana nokuthi uregister kanjani kwa-Bitcoins. Mase uqedile ukwenza noma yini uyenza kwi-account yakho, always make sure ukuthi you log out of your account because ziningi iy'geleka ey'qela ngaphandle, especially uma ukuthi sharing a computer. Make sure ukuthi you always click on log out just to be safe. Alright. So ikona kuphela-ke okwanamhlanje lokho. Siyabonga ukuthi ujoyine i-webinar. Bye.